Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje kwesizokuchaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma wukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda, but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwi-link kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini, ngoba njalo siyachaza. Wena-ke commenta ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi ukuthi mina ngicela inamba ka-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo buzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Oh, khona obuzile la wathi uphuphe edla umoba. Uma ukuthi-ke ephusheni uphuphe udla umoba noma nidla umoba nibaningi, ungathuki lokho nje kusuke kubika into enhle ezayo, kubika inhlahla. Ngichaza kanje ngoba baningi abantu ababuzile into ey'hlukene, so ngilokhu ngenza amavidiyo. Lo buze ngomoba usephendulekile ukuthi cha nje into enhle inhlahla. Kushuthi kuney'nhlahla abadala abafuna ukunika zona. Uma uthi umusha kule YouTube channel ungakhohlwa phela uku-subscribe-a, usifollowe ku-TikTok, ulike, ucommente nawe umbuzo wakho ukuze ngizokwenzela yakhe ividiyo nawe ngokukhethekile ngichaza lokho okubuzile, ngoba kubalulekile ukuthi wonke umuntu egcine-ke esephendulekile. Bese uyangicela inamba, ngizokunikeza inamba ka-WhatsApp uzosibuza njalo ekuseni. Nisale kahle.